yabo nangengicasula sanbalani molweni yapshe tumelangi sanbalani molweni yapshe tumelangi sanibonani molweni yabushengi tumelangi sanibingelela futhi namukela izinto zenza sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje sabonga kakhulu ke na wonke umuntu ogcina subscribe secede noma ucindezele khonza ubomunye wokuqala thola ama video mabe so poster siyabonga izinto ziyenzeka kumaskandi yey ziyenzeka futhi njengoba sasonke ukuthi abaculi banokukhipha indlela ezihlukene nje zokucula becula ngendlela ezihlukene sekuphinda kwenzeka futhi ukuthi ungelo V naye njengemfezi emnyama isikhiphe okuthe ukuhluka sizokhumbula sonke ukuthi imfezi emnyama ikhiphe i-album esihloko sayo sithi La Kokota ilikhipha kwiqembu elishaceke noma ngithi la ibiza khona ngophumlani le album lena uyikhiphe ngohlobo lomculo oluthe ukuhluka ngoba ucula khona i-trap maskandi okuhlobo lomculo olusha futhi ulifike naye bese kwathi makusuka lapho ke kwase kuba ukuthi futhi Nongelo V naye ubese naye wakhipha single track ethe ukuhluka futhi nayo futhi ke Nongelo V naye usevele wakhipha futhi okuthe ukuhluka kancane khona kodwa ngathi sa afropop nyana yabona nje iloshun lo ogijima la ku afropop wakhipha ingoma naye ethi wangibeka lana hey ake usho ukuthi ucabanga lo hlobo lomculo olicula abaculi bethu njengoba sebethe ukuthi thithi kancane badeda kumaskandi sicela ukuthi ucommente ngokuthi ubona ngathi sihamba kahle ngapha ekubeni creative ngoba phela i-creativity le siyibona kahle kahle abaculi bekwazi ukwenza izinto eziningi bakwazi ukungena emkhakheni eminingi yomculo awusho ukuthi ucabangani ngengoma kaNgelo V nange-album kaMfezi Emnyama ethi La Kokota bese siyawuda umuntu otispin shuthi ngesikhathi esedlule sike zakhanda ivideo eyakhuluma ngo-Ali Mgube ukuthi wayetalajwa ngumculi thizeni shuthi sithe masihamba-ke sahamba sathola ukuthi ubani umtalabhayo kwangawama-comment sa-check-a ngaphansi sathola ukuthi ngama-comment ubani umtalabhile sahamba salandelela samthola ukuthi ubani shuthi igama lakhe uDlula Zimshikilele cala lengezo kwa-Facebook ubhala kanjalo saye simthola-ke sakhuluma naye sathi asikhulume naye ukuze sithole ukuthi kungani kahle kahle ethatha isinqumo sokuthi ekhiphe ingoma etalabhe koMgube bese sakhuluma naye washo kanje naye yebo bhuti njani ikhona sezwe hayi sephila nathi bhuti ukhuluma nezinto ziyenzeka yebo bengisacela futhi ukuthi uke mhlambe uzazise kubantu ukuthi ubani uDlula Zimshikilele noma ngisho nje kahle ukuthi ungubani wena nje kahle kahle uyichaza kancane mina uDlula Zimshikilele uMpokambatha ngokudabuka leyo nongoma kodwa sesasho uthathanga ngaphesha sidinga esigodini saseDisney yini ke uDlula Zimshikilele lengezo okuyena-ke umbolo nabe okhiphe ingoma ebikade gadla kumgube yabo mhlawumbe igama lokuzalwa mhlawumbe lisepasini noma sesitifiketini uDlula Zimshikilele sithini hayi uDlula Zimshikilele egameni okuzalwa ngani elinye ubona kwa okay uMpokambatha uMpokambatha kodwa ngokuthi ngikhulele eKaruma make isibonga sesipasini ngani ukhumana yebo hayi siyabonga kakhulu bhuti okay kusho abantu bayibuza la kancane nje balokhu bayibuza bathi bayaposta nakuma Facebook post besha ama post bayabuza ukuthi ngabe isizathu mhlambe sokuthi uDlula Zimshikilele ekhiphe ingoma ingaba yisiphi mhlambe le ekade italapha ukuthi ubaba uMgube ukuze kufike leso sigaba mfowethu kube ngaphini nje egadleni kapa kumgube egadla inkosi yamahlandi uJohn yebo ake ngifike kanjena ke bhuti lapho ugadana ngivela intweni into ejwayele kube nginankinga into yabo sibane inkinga ekufanele ubaba uMgube manje ngomuntu omdala kodwa ugadla kwakhe akubanga ukuthaba ugadla lokho ukuthi bayagadla nakomculo noma mhlawumbe wathi abaqabene kodwa ugadla kwezizwe wabe sefaka nabantu abangangene abawumndeni yabona amagama noma engawabalanga uma ngizothi kuwe ngoba nakho kini senaba kanje kusho ukuthi ngamanye ngikhuluma ngomndeni lapho kusho ukuthi ke lonto yasihlukumeza ukuthi hawu usungena umndeni ngiyahlukumeza ngathi ngibuya ngikhumbule into eyiningi ukuthi hawu ubaba uMgube kanti sithi sifundisa sona sinanje ngengane emculweni ngoba yonke uma uthubukisa ikuyapha emculweni kunezinto angazenzanga kahle nakho okunye bese bayimbangela ukuthi indlela akhuluma ngayo lapha kumntana wakhe emasela njijeke lokho kuqhatha umndeni kwangubani nokwamnqane
kanti imdala nakufanele aphakile le nto lesikhanda into eyigugu ngelinye ilanga kuyosidingasho yena usenza njalo usephatha-ke manje imindeni kahle kahle mase uthi igcwama lahlekisa ngomjikelo umjikelo egula yena wakubona ngegcwama lokho eshe ebambuka impela ebambuke ngobahlala ngoba uma kuthiwa uyakwenza emthandeni lokho okay yini athi uyakubona ngomthandeni uma esebuzwa ukukhuluma ngomthandeni kanje athi ngabona ngomthandeni njengahlekiswa ngayo ekubeni yena ahlekisa ngebhoko siyakwazi lokho wahlekisa ngomthandeni siyakwazi lokho manje uma esezojika umuntu oyingane kuye ufunde kuye yena ubone ngayo ingane kwaye kuba umntwana engaleso sikhathi emsulwini manje ngagcina ngokuthi lo muntu phambukisi uqhathile okokuqala empini yakhe mina angithanda kubaza dlala mfowethu kodwa manje empini yakhe akengufaki ilokhuzane umndeni owangubani lapho yena nje kumgubhe ngobe ngwamgubhe nje akaqonda nensizwa kwamanqayi angafaki manje ukuthi umjikelo wasathuma seneqi angafaki futhi ye manje umndeni okwamanqayi isimo sempilo yakho yabona ngoba akekho ukuthi umuntu obukwesitena athi usize namhlanje ufuna ukulimala ngesengozini yemoto cha akekho ngoba kwayena nje umgube lokho engubalimi kwamabhokethinga uma ngabe uyakuthanda lokho uma ngabe akakuthandi lokho wayethi kanti abafile kanjani abakomangqu ezohlekisa ngokuthi ezokhuluma ngesikhathi athi ngoba sengasole imali e-35 eyakhe emthathu wathela abanqayo ukuthi wayenzani ngeyena ngiyayibona loo nto leyo hayi yabonakala impela bhuti into engifuna uchaza ngibe sobala ukuthi into eyenza kube yimbangela ukumezela komoya wami ngani na ukubuka ukuthi hawu wazokuhlotha umndeni kwamanqala lo muntu ekubeni umndeni kwamanqala uyedwa ukuthulayo umntwana ngemela futhi umthandeni yena konke akubala ngandaba lapho le nto esikhathi yasika imali nale ndaba yokuthi ngase ngadla ukuthi yini kusho ukuthi ngamanye amazwi wayezobuyisa imoto kwamanqala hayi ukuthi komshado ezayibambisene two bese okunye futhi okubenza ngenkulu nakuthi kube la bokuthi abale umjikelo nqanqana balumjikelo yabo uma ngabe egadisi wa ngalokho uzama ukukhatha abakwangubane uzama ukukhatha abakwangubane kwamanqala ngoba manje mangahlutha abangubane khona bakwenzayo emthandeni angeke ivume izinto kwamanqala angeke ivume ukuthi izinto zozithandayo emthandeni yabo into kanjalo kanti abakwangubane wadlula umngcwabo bathula baseyinhlungwini bayikhulisa ingane yabo nabafowabo bathule bazama ukudlulisa isimo umgubeni uzozivusa kanje into eyiningi ukhatha izwi mina ngiyofaka abantu uncane nto endala mdala kabantu bekhaya ukhatha izwi lobaba manje inhlonipho kanjani izingane uma ngabe yena akwazi ukuhlonipha lapho lakhe yibona into leyo mina kahle ngibhekisa abantu ukuthi nanti izwi liqhatheka ngomuntu endala nami umuntu acabanga izizwe abulalisa abantu ngikhatheka kahle mhlawumbe bese qhelile mmele ukuthi yena akazosikhathi yabona into kanjani izingane sinamathula apha emashumkini futhi mangigadlani ngifuna ngambe ngegahle nesimo sakubo ngiphinde ngiqamba mangafuna okunye kwakho vele kungamanga okunye kwakho ungamanga yabona into kanjalo futhi hayi ngiyabona impela bhuti so indaba yabalapho mina ngasuke nje ngahlukumezeka ngale ndlela ukuthi angathi umthandeni wahlekisa ngomjikelo bese athi ngakubona ngomthandeni yena bekwenze kube bonke abantu umtshengise nje ukakumathi umuntu esangayo ngokufuba uthethuka lapho umtshengise ngena wami manje ngoba nambuyisa sasikwazi ngaye lokho singayifuza ngabanye abantu yayibona into leyo akekho futhi umuntu othandayo ukuthi uthanda ukukhulela ekhaya komama kuba isimo batho abadala sobezelonga sobahlekisa ngebhoba nje wazothi ibhoba lomshana yani kubelela wona kuqima sengula uhlekisa ngalo futhi emva kwalokho malingasekho emhlabeni ajika benze samanje waphinda futhi washona nawe umtshekizeni malingasekho emhlabeni ngazinto zami umvulo lobakhanda incubeni bekungene bonke ukuthi abaningi yayibona into leyo mfowethu yabona mfowethu so ukuzingani ufuna siyibona sikhulu awumuntu babheka abanye babo sebengena nawe ibumbu abanye nje besibazi ukuthi ayibhekani noma hawu sebeyabhekana manje noba bumbulo sebehleli ndawonye umuntu abheka bahleli ngalo futhi umuntu babheka abantu baqonda ukuyiphatha into bayifomile ngoba nanoma ubani manje shokungena kumgulu manje xoxe igcoka uzoba nijijele kancane wenza ukuthi umjijele wenza ukuthi umjijele hayi bo
lutho abantu kuhlangana into yedwa ehlangana ngendlela ukuthi bafuna ukumqhatha nabanye abantu unkulunkulu efuna ukuzuza abalandeli lapha abalandeli bekhala akangabazi ukuqhatha ingendo wamanqele ngoba ngubani waphela uqhatha wona kahlahla naye kahle yabona into kanjani akazuza nje hayi sazuza ukuthi athi wenza ubani ukuthi kubani yabona kanjani kanti uyena inkosi yalo nto leyo ingakho le sihloko sale ngoma yami sithi umbuzo ngoba ngelinye ilanga nje uma ngisafika lo nyawaza bakhona abanye asebekungenele umbangena ukubona umbuzo balobala basazovela obala yabona into kanjani so afuna ukuthi mina mhlawumbe nginengxabano engakanani lutho bezama ukubhekisa abantu ngoba futhi noma ukwazi ukuhlazingo angaze ngimthuke ubaba umkhulu dala yenzekala ngamthethe ngaqinile akawaziyo asiwona umhlaba wonke yabona into kanjalo ukuba ke angami nje mina yabona uma uyoxolisa mfowethu usuke ungazehlisa isithunzi ukuba ke angami uzohamba uxolisa kumashaka yabona nasemndenini nakhona kwamangqina akhona ukuthi wabala isimo sanje waphela umuntu loya angiboni ukubalingana futhi benoma kamthandi kodwa yena wakwazi kahlekisa umndeni wamangqina uyahamba nje uxolisa khona naye kuba nokade umthandi nakuba kade umthandi amkahle ngokumdala nje yena straight hayi ukuthi afaka umthandeni ngicabanga ukuthi ayikho inkunzi engathi impilo ngathi mayisemkangeni ifiki emkangeni nobaba ekhehla nokuthi ofika nje yakhala makwafika nje watheza indlela kuba njalo nakahluleka ukuyibambelana ngamanye amazwi umanqele kodwa manje leti zizozingeni ibeke ngenye indlela yabo uma sengizoba ngakho umuntu ongamakhethe ngomndeni wakubo so lento kuze ingibeke ngalokho iqhubeka lentsukile ingasikhulu hayi ayizwakala impela futhi zwakala impela izathu kufika lapho ukuthi sina sikhuze njengoba uhlaluza kuthiwa ungalhlonipha omdala nomdala hlonipha omncane yabo kanjalo kusho ukuthi lena ngaya ukuthi ngoba nakumdala bese kuthiwa yonke into ephuma kwenza into ngicala ngayo i-right yonke enye yayo ukuthi ukuboniswa kuyo njalo nabhodla konke kanjalo yebo ngizathi nje leso ukuthi sangizama lesimo ngusongo hayi bhuti siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu ukuthi ukwazile ukuthatha i-call ngiyathemba nabalaleli nabo bazoyizwela ukuthi kungani wenze lokho kwenzile nokuthi ukhiphe ingoma enjeyana yebo siyabonga kakhulu bhuti ngiyabonga kakhulu kodwa yebo ya wayibeka-ke uDlozi Mshikelele. Siyathemba ukuthi wonke umuntu uzwile ukuthi kungani kunje ngoba yenze kanjalo-ke. Kwabangazi ukuthi mhlambe sikhuluma ngani masikhuluma ngevidiyo edlule noma sikhuluma ngengoma kaDlozi Mshikelele, uzoyithola i-link ngaphansi lana ekhuluma ngaleyo daba lolo-ke kanye nomntalabo futhi nawo khona kule video leso besishile ngaphansi kwe-description. Ungashiya uvo lwakho malana nalolu daba kwi-comment section bese thina nawe sidibana ngokuzayo.